Tolile judu uxaso ayingeke ayiye baginqa madombolo. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So today ke sizolalela uwelile Mchunu ngoKhuzani ukuthi hayibo wasudla kangaka manje Khuzani ngoba ujwayele ukudla nje kule nkulumo yakhe kuze wafaka noChatha ukuthi hayibo waginqa kangaka waze wafaka noChatha yamanzi kuwelile ke ukuthi ke mase kukhuluma ka akanawo ungqi akanawo full stop khuluma nje khuluma nganaki. Asike sambe ke siyoyibuka ke leyo video. Ngiyacela ukuthi mawukuthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe ukuze ungaphuthelwa ama video afana nalawa ke ashone khona ke angithanda ukudla isikhathi sakho nawe yazi nje ashone khona ke uyadla iOstel ngiyaqala ukumbona idla kangaka ngiyaqala engabifo kemaba makinati lo muntu akathembi umuntu akadli hlobo hleze ehamba yonke imicimbi hleze ebabuka namhlanje kuginqa yena amadombolo uyambona ukuthi uyawaphindelelwa waginqa kanjani waginqiswa kaThatha uGodo ngiyaqala ukumbona edla kangaka Khuzani akathembi umuntu nje ibinani leOstel idlule kungipha umshini lapho etestwe khona yangathi inti yasho ukuthi ayinawo chef ayingeke ngiyababaza ayishuthi uneme uNkunzana le event ayenze eGoli uthi ihamba kahle shuthi eyibona ukuthi nezingxoxo zakhe zibe mnandi Tolile judu uxaso ayingeke ayiye baginqa madombolo iOstel ibinani ngempela lena idla kangaka sengifisa ukubona ngisho uChef ade eyiphekile unenhlanhla lo chef lo akuyena umuntu odlakho kodwa namhlanje uphumile esandleni udlula ngisho uThatha uGodo. Okay everyone, bekuyilokho for today. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ke ukubhala umbono wakho ukuthi wena ucabanga ukuthi injani ke lento yokudla kwaKhuzani. Ngiyacela ukuthi ke mawukuthi uenjoyile ivideo ulike uphinde futhi phela usale usuchofoza nalo subscribe and mina ke I'll see you in the next nalezi nje zakamakhelwane. I'll see you in the next video. Bye.